Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2024 i-Old Guy la esiyiqala khona ngoDanny, indoda esikhulile ejwayele ukuzo-check isandla sayo kudokotela njengoba namanje simbona kwi-x-ray kadokotela. Noma uDanny wayengafuni ukuvuma ukuthi isandla sakhe sinenkinga ngoba watshela udokotela ukuthi use-right yena, waze wadecide ukuyikhipha ibrace ayifake udokotela yokubamba isandla. Udokotela wayalela uDanny ukuthi angayigqilazi ngezinto ezisindayo nomsebenzi onzima ngoba lokho kungasithunuka isandla sakhe sigcine sesibuyele ebuhlungwini futhi. uDanny wayesebenzela kwenye i-bread shop eBhakizini bese yayidayisa. Ngakwenza lokho uDanny wayekade eyifihlile ukuthi uyinhloboni yomuntu ngoba ngelinye ilanga kwafika enye indoda esencane igama layo Ivan izomtshela ukuthi icela usizo lwakhe. Phezu kokuthi lo Ivan wayemazi kahle hle uDanny ukuthi uwubani nokuthi kulo msebenzi ababewenza akekho umuntu wayengalazi igama likaDanny Dolinsky. uDanny ngokusabela ukuthi le ndoda izozim-expose ukuthi uwubani waphuthuma wavala isitolo, wayifaka phakathi esitolo ngokushesha waphuthuma nayo yoyicashisa ema-toilet. u-Ivan watshela uDanny ukuthi bengiyoshaya lo msebenzi wethu ngalimala ngokugwaza esiswini. Ethi u-Ivan kuDanny ngizocela wena ukuthi ungixhumanise nabo enkampanini ngoba wena uno-connection kakhulu enkampanini yethu. uDanny watshela u-Ivan ukuthi akakhumule ijakhethi khona ezomlapha inxeba, wathi akabuke esinye isithombe solwandle sasisodongeni ukuze azibe iy'nhlungu, kanti uDanny uzovela amdubula ambulala. uDanny waqeda ukubulala Ivan wabeza labasebenza nabo bathatha isidumbu sebeyosidestroya. uDanny wahamba waya komunye umuzi omkhulu ophethe udirector wabo, nokuyila sithola khona ukuthi uDanny akasebenzi ngezinkwa kodwa uyi-professional yombulali oyinkabi. Inkampani ayisebenzelayo ispecialize ngokubulala abantu uhola ngokushaya ikhanda laleyo target osuke uthunywe kuyona. Lowo msebenzi obaxhumanisa nama-client a-rich. uDanny usesebenzele nalabo bantu iminyaka ewu-31 ewushaya sibhamu othenjwayo, kodwa sebamphoqelela uthatha umhlala phansi ngenxa yesandla sakhe salimali. Kwangena owesifazane igama lakhe Opal osebenza khona la ngesikhathi uDanny ethi Opal usekhathalele nokupretend ngathi usebenza ngezinkwa, usefuna ukubuyela emsebenzini wakhe awujwayele ngoba impilo ejwayelekile iyabhora. Opal wamnqabela uDanny wathi isandla sakhe asikasindi nje, kodwa uDanny wayebhizi encenga u-Opal emtshela ukuthi akalethe isandla sakhe ambambeza ukuthi uzomqinisa kanjani. u-Opal ngokubona uDanny emncenga wagcina emvumelile wathi kodwa ngizokubuyisela emsebenzini kodwa usavumelekile ukudubula, kodwa sizofana nomqeqeshi ne-trainer. Ethi u-Opal sesijoyine omunye ushaya sibhamu osemncane igama lakhe uWilbrock, uzohamba uyombheka usebha. Wahamba uDanny esebha. uDanny wamfica ngempela uWilbrock lo kuthiwa ushaya sibhamu. Nangesikhathi bekhuluma uDanny wabona ngathi uWilbrock into ezohlulwa umsebenzi eli, kwase kumele basuke baye kule target yabo abathunywe khona ukuthi bawushaya ikhanda. Bese emotweni uDanny wayedidiswa indlela abukeka ngayo uWilbrock, ugqoke inecklace yama-pearls yabantu besifazane nombala opink nokupenda iy'nzipho. uDanny eyibuza ukuthi yonke lento ihlangana nokuba umbulala. Bahamba bayofika komunye wesifazane igama lakhe u-Anatha naye usebenzisana nabo, nokuyila u-Anatha eyobanika khona iy'bhamu zokusebenza. u-Anatha wahamba nabo ngemoto sebeya ku-handler omunye wayesebenza nabo wayezobachazela ngetarget. uhandler wanikeza uDanny isithombe salowo muntu oyi-target ozobulawa. Waphinde uhandler watshela uDanny ukuthi lo mfana omncane omusha uDanny ahamba naye kuthiwa uWilbrock uyasishaya isibhamu. Ethi uhandler kuDanny njengoba ungekho nje usebenze kahle kakhulu lo mfana, angemsoli u-Opal ngokumqasha. Bahamba sebeyoshaya imishini ey'nkundleni zegalofu. Sebefikile uDanny watshela uWilbrock ukuthi ahlale la emotweni angaphumi uzoshaya yedwa lo msebenzi. uDanny wayesacasulwe nawe ukuze ukuthi bayamncoma lo Wilbrock, azi ukuthi akekho ushaya isibhamu uzongconya ukudlula yena. Le target okumele ibulawe yayidlala igalofu igade wama-bodyguard amabili. Ngenhlanhla ibhola legalofu balishaya leza ngakuDanny, waphuthuma uDanny walisondeza ngaseyihlahleni for ukuthi le ndoda akwazi nokuyidubulela eduze, kodwa wathi uyadubula ngenxa yesandla sakhe sinenkinga wageja itarget yabaleka. Oh fuck! Lo muntu oyi-target wabaleka waze wayogibela esihlahleni, okwaba nzima kuDanny ukuthi aphakamise ukusinda kwesibhamu ngesandla esinenkinga. Kwafika ama-bodyguard ale ndoda eyi-target waphoqeleka uDanny ukubaleka awucasha. Nokwathi sebezomfica uDanny lele phansi, ngenhlanhla kwaqhamuka uWilbrock egqoke upink wakhe wadubula wawubulala. Wadubula nalo muntu oyi-target wawuqeda umsebenzi uWilbrock. Lokho kwamshayisa ngamahloni uDanny. Esikhundleni sokuthi baphindele emakhaya bathunyelwe ebranchini lenkampani yabo eliseLondon, kuthiwa bawuhlangana ne-senior trainer yabo igama lawo Anthony nesekela lika-Anthony wesifazane egama lakhe uSimon. u-Anthony watshela uDanny ukuthi ngibize wena njengomuntu one-experience kulo msebenzi. u-Anthony wayefuna ukuthumela uDanny ukuyobulala i-target yayi-powerful ukudlula wonke ama-target asabeka babhekana nawo. uDanny waqala wanqaba mayezwa kuthiwa uzobulala umuntu oyi-top executive kwi-branch yase-Liverpool ngoba leyo ndoda yayigadwa yinqwaba yama-bodyguard atrainiwe futhi ahlomile. Okuphinde kwethusa uDanny ukuthi kwale ndoda basuka kuyoyibulala manje ibizoba i-candidate ebizongena la ekhampanini ukureplace i-director ekhona manje. uDanny wabona lapho ukuthi lento iyimpi yangaphakathi
ngaphakathi ezepolitiki into angafuni ukuyihlanganisa naye. Kodwa uDeni wabona ukuthi mayeke wanqaba kwayena isikhala sakhe sogcina sesidliwa uWilborg wavuma ukuyoshaya lo msebenzi. Bahamba uDeni sebesemotweni naye uWilborg bakhuluma ngokuthi itarget le yabo yoyishaya ihlala endaweni ekude nedolobha. uDeni ethi ukushesha ukufike kuleyo ndawo ukuhamba ngesikepe, kodwa bethuka bethola ukuthi amanzi ashile kulo mfula kumele bahambe ngawo ngesikepe. Kodwa ngokuthi babengasena choice baphoqeleka ukuthi bahambe ngeenyawo indawo engaphezu ka-70 kilometers for ukufika emzini wetarget. Bahamba bagcina befikile lapho ebusuku. Ngesikhathi sebelapho uWilborg wa-activate omunye umshini ayewuphethe wokucisha i-alarm ngaphakathi, lokho kwamvumela ukuthi angene. Wathi esengenile uDeni esethi eyidubula itarget yayibuka i-TV, kwavele kwangena umzukulu wayo le ndoda ezocela kumkhulu ukuthi amphuzise amanzi. uDeni wasifihla ngokushesha isibhamu wathelela ingane amanzi okuphuza. uDeni wabuyela kule ndoda eyitarget yacela ukuthi bakhulume. Le ndoda yathi kuDeni, njengoba ngiyi-executive powerful la eLiverpool branch inemali eningi kabi ongayiphindaphinda kweka-Anton lo msebenzelayo. Le ndoda yacela uDeni ukuthi abenze ideal ukuthi uDeni akayobulala u-Anton. Le ndoda izobe seholela uDeni ngokuphinde kwa-10 kule mali ayiholayo. Le ndoda yaphinde yatshela uDeni ukuthi akabulale nalo mfana omncane ahamba naye ngoba vele akana experience, kodwa ngoba usemncane ngakuqedela nomsebenzi. Kodwa uDeni wavele wenza okuhlukile wabulala yona itarget. uDeni noma wayengamthandisisi lo mfana asebenzisana naye uWilborg, kodwa akakuvumelanga ukudukiswa yizithembiso zemali. Sebewuqedile umsebenzi uDeni noWilborg bahlangana no-Anton kuyoreport. u-Anton wancoma ukuthi basebenza kahle uma besebenzisana ndawonye bobabili. u-Anton wabatshela ukuthi kusukela manje senizosebenzisana nobabili ndawonye. Kodwa uDeni wazizwa ecasuka mayezwa lokho, egxeka uWilborg ethi bekungafanele awabulali lawo ama-bodyguard, ethi kwamanje ucishe wadubula ingane encane ngoba bekunengane encane kuleyo ndlu. noWilborg wazizwa ecasuka ngesikhathi esethethisa uDeni ethi kade mhloniphi, ethi okokuqala lapha egalofini wawuzobulawa ukuba ngiqhamukanga. Baphikisana bagcina sebebambana ngezandla. Go ahead. They're still not your daddy. Khona lapho kwafika u-Anatha wabalamula ngesikhathi esethatha uDeni wahamba naye ethi kungcono bawuphuze nightclub. Bathi besaphuza lapho kwavela kwaqhamuka amadoda amathathu ebuza uDeni ukuthi ubani obemthumile ukuthi azodubula ubhuti wakhe lapha egalofini. u-Anatha wabakhomba ngesibhamu. uDeni akacucuzanga wavela wababulala bobathathu. uDeni ngokubona ukuthi sebesengozini wathatha u-Anatha. uDeni waya kubo ehambisa u-Anatha eyomhlalisana nesalukazi suma wakhe. uDeni wazaqamba amanga kuma wakhe wathi u-Anatha umakoti wakhe, phezu kokuthi u-Anatha wayebuka uDeni njengomngane. Ngakusasa uDeni wafonela uWilborg exolisa ngengxabano yayizolo. uWilborg walimukela uxolo lukaDeni wathi akuyona nento ayifake emqondweni leyo. uDeni watshela uWilborg ezinye izindaba ezimnandi ukuthi isekela lika-Anton le ntombazane ekuthiwa uSimone usethole enye itarget futhi ekhokha kakhulu ekuzomele bayoshaya ikhanda. uDeni wasuka kube sebuyele edrobheni ukuyohlangana noWilborg. Le mission yayizoshayelwa kwelinye ihhotela eliphuma phambili ngesikhathi uWilborg uyena wayezoshaya le mission yedwa ngesikhathi uDeni elinde emotweni. uWilborg wahamba eseya kuleyo room number bayinikezwe uSimone. eseya kuleyo bathroom abayalelwe yona wathola ukuthi akusiyena umuntu oseshaweni isithombe. uDeni wathi uyaqalaza wabona uSimone ephuma kwenye imoto namanye amadoda ahlomile. uDeni wabona ukuthi khona into wrong la wamemeza uWilborg ethi akaphuma abaleke lapho, kodwa kwase kulate ngoba uWilborg niwadutshulwa uyena uSimone. uSimone akambulalanga uWilborg, kodwa wamsebenzisela ukuthi uzokwazi ukudoba ngayo uDeni ukuthi azombheka. uSimone wathumela amanye amadoda ukuthi ayodubula kubo ka-Opel lapha bavulela khona ngenhlamvu. ehhotela uDeni wakhumula washintsha lokhu akugqokile wabaleka. wafika uDeni wabuza iy'mpendulo ku-Anton ukuthi kwenzakalani, kungani umsebenzi wala ekhaya uSimone ukuthi angajikela inkampani ayisebenzelayo. u-Anton walikhuluma iqiniso kuDeni ngesikhathi emtshela ukuthi kunabantu bangaphandle abazama ukuyidestroya le nkampani yethu, abaphethe iqembu labo ley'nkabi nabo abasebenza lo msebenzi wethu. ethi leyo group iholwa yenye indoda igama layo uMonty, ethi kanti futhi noSimone usebeyingxenye yabo isikhathi eside. u-Anton wabuya wakhuluma ezinye iy'ndaba ezathusa uDeni ukuthi labo bantu sebehambe bayoqeda ngomndeni ka-Opel naye u-Opel ushonile. u-Anton wathi kuDeni, nami sengiwumuntu wokugcina nje osesikhundleni esiphezulu ophilayo, nawe Deni ngizoku-advise ngokuthi ukubaleke yona into ezokusiza. uDeni wathi noma ekucabanga lokhu kubaleka kodwa wayengayeki ukucabanga ngoWilborg. ethi anginandaba ukuthi angangicasula kanjani uWilborg kodwa akakudeserve ukufa. uDeni waphuthuma waya kubo kuma wakhe no-Anatha. wathi sathi uyababalekisa kanti ngebhadi usefikile uSimone uzoqeda. ngesikhathi engena evulela ngenhlamvu uDeni wayecashe nge-ironing board eyibhanqe namabhuku. wayebhizi naye zama ukudubula kuSimone wayemhlasela.
uDeni wagcine kwazile ukubulala uSimon ngesikhathi esitshela u-Anatha noma wakhe ukuthi abahambe bazame indawo esafe abazocasha khona ngoba yena sawusindisa umfana omncane uWilbrock njengoba ekidnaphe uMonty. Indawo yakhe yokuqala ivakashela uDeni indawo kaMonty eyibar ekhona la phakathi nedolobha ngesikhathi ephethe isitofu esikhulu esigcwele upetrol. Wangena uDeni kwibar kaMonty wakhomba ubarman embuza ukuthi uphi uMonty. Ubartender wathi uDeni wavele wavudubula ubartender ngenqwaba yenhlamvu waqeda umbulala wachela ngepetrol walayitha yonke leyo bar yavuthwa. Eqeda ukushisa leyo bar uDeni akahambanga kodwa wahlala emotweni yakhe efuna ukubona ukuthi uba uzoqhamuka. Ebuka icishamlilo icisha leyo bar wayibona indoda eyafika izobheka lapho ihamba nama-bodyguard wabona ukuthi uyena kuMonty lo. uDeni akachitha ngasikhathi wavele wayijaha leyo moto wabafica. What the fuck? uDeni wayebamba uMonty wahamba wayaqonda ngqo endaweni kaMonty la ekidnapwe khona uWilbrock. Kodwa enye yamadoda asebenzela uMonty yavele yamgwaza esiswini uWilbrock. Bamshiya kanjalo uWilbrock elele phansi baqala bavulela ngenhlamvu kuDeni. uDeni walodubula lamadoda esebenzisa yonke into ayengayisebenzisa ngoba wayezathatha ngisho amabhullet esibhamu washisa epanini lokupheka khona esitofini ukuze aqhumele lamadoda. Wathi lapho uDeni esethi uyabaleka waqhamuka uMonty nenye indoda emsebenzelayo sebelungiselela ukuthi bamdubula kanti kuzoqhuma inhlamvu ezimbili ngemuva zibadubule zibabulale bafe. Babedutshulwa uWilbrock wayesephelelwa amandla. Kwathi phezu kokuthi esephelelwa amandla wakwazi ukusindisa impilo kaDeni. Sebefe bonke uDeni waphuthuma ukuyothatha uWilbrock emlayisha emotweni for ukumphuthumsela usizo lwezempilo. Okwathi before ahamba uDeni kodwa wamncoma uWilbrock ngokuthi ushaya isibhamu osezingeni eliphezulu bemthatha kancane. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Thank you for watching Sterisa TV and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Sterisa TV.